My name is Thuli Chabalala, and this is a message to our President Ubaba Zuma. Baba Msholozi, bengithemba ukuthi ngizoza lapha ekhaya lakho sikwazi ukuvakashela siyisizwe sala eSouth Africa nge-24 zaka September, kodwa ke uhambo lwethu azange liphumelele. Inhloso yokuza kwethu kuwe Baba Zuma besifuna ukuthi siyisizwe sala eMzansi Africa sike sizoshweleza kuwena Baba Msholozi ngendlela owaphatheka ngayo lana eSouth Africa ngesikhathi sakho sokuba upresident. Bakhona abaningi abakhuluma ngendlela engesiyo okukhulunywa ngayo nomuntu omdala, abanye babekuthuka nokukuthuka besicabange ukuthi sifanele size sizocela uxolo kuwena Baba Msholozi in person. Sisizwe sala eSouth Africa sithi maluju kunina abantu bakwaMsholozi, kunina abantu bakwaNcamalala. Mina ke ngingumamshengu, ngizalwa intombi yakwaKhumalo. Ngixhumene kakhulu nomndeni wakho in terms of izibongo ngoba ubaba Msholozi unomama uMakhumalo, umama omdala omndeni wakwaNcamalala. Besithi ke thina siyisizwe la eSouth Africa sicela ukushweleza kuzo zonke izinto ezimbi ababezenza ngawe Baba Msholozi. Kodwa ke okusemqoka kakhulu ukuthi sikubonge Baba Msholozi. Siyabonga Baba, usebenzile kakhulu, usebenzele isizwe sase South Africa ngendlela eziningi. Siyakubonga Baba Msholozi, even for putting yourself as a shield against our enemies and us as a nation. We are so appreciative of all your sacrifices and all your good work that you've done for us as a nation in South Africa. Sithi ke Ncamalala, qhubeka njalo Baba, usihole size sifike ezweni lothu, sikhululeke ngempela, silithole izwe lethu. Amandla. Thank you.